South Africa sanibonani yanibingelela igama lami nguThabiso ngowakacelwe nguqumba amaqumba lalaqumba iselesele lentaba umbhinyiliki into abathe beyivimba ngapha yaphuma ngapha abantu beyivimba ngapha yaphuma ngapha umavinjwa nge1000 umavinjwa nge16 umavinjwa ngenkulungwane yakubingelela uhlezi kusofa mhlawumbe usibukele ku TV yakubingelela uzincafazela ifoni yakho usibukele ku YouTube yakubingelela yonke indawo la ukhona njengamanje yakubingelela mhlawumbe uphesheya kwezilwandle nasekhaya kade wakugcina awubakithi ngiyazi ukuthi ulethe umsebenzi lapho uyobuya ubuyele futhi ekhaya siyakuthanda iningizimu Afrika kakhulu siyabonga ukuthi noma usemazweni kodwa ukhohliwe ukuthi wena kahle kahle waseningizimu Afrika awukhohliwe imisebenzi esiyenzayo eningizimu Afrika awukhohliwe futhi nanokuthi uma ngabe kwenzeka ukuthi kuneyinkinga eziba khona mhlawumbe kunabantu abaswele nabahlwempu uphose nawe iJesu Vivaneni ukuze lo muntu ezokwazi ukuthi nasizakala laledlile siyabonga kakhulu kubona bonke abantu esithi uma ngabe sicela bafake isandla this is season 3 wehwayi mina siyabonga ukuthi size safika ku season 3 siloko sihambe nawe kuyasijabulisa kakhulu lokho namhlanje ke kubalekile ukuthi ke ngaphambi kokuthi ngikutshele namhlanje ukuthi kwenzakalani kubalekile ukuthi ungafaza usubscribe mawuqala ngqana ukubukela namhlanje ilokhuzane ihwayi mina noma uhlangamido ungafaza usubscribe uphinde uqinisekise futhi ukuthi mangabe ubukele ivideo noma mawusaya nje kuyona into yokuqala kumele ufike uyenze mawubuka ivideo ngafaza phela lapha ku like makuthi khona into esikhomenta because ukulike ukukhomenta ungawadlula ama adverts kusinikeza lokho okuncane nathi ukuthi sikwazi ukuthi sifake upetrol sihambe seyindaweni ezihlukahlukene sisiza abantu njengalokhu nisazi ukuthi siyabasiza abantu namhlanje kunomfethu la usibhalele uphatheke kabuhlungu uthi lo mfethu wacishe waphulukana nomphefumulo wakhe ngiyazo njalo igemegeme zembango ethize ngifisa ukwazi ukuthi ngempela ubani ofanele ukuba nemali ubani engamfanele ukuba nemali yini abantu basebefikile emalini bacabanga ukuthi imali sekweyabo omunye umuntu akusamela benayo ake sihambe se-studio siyothola ukuthi kwakuyimali kwakuze kubangwe lonto ebangwayo yini kahle inkinga xebu angiphinde kubikele lembukeli lapho ngasekhaya igama lesho ke uhhayi mina njengoba nazi njalo ngolosithathu hleze sikhona ngihlezi nomfowethu la sibonge mfowethu mayelana nokuthi ukwazi ukuthi uhloniphe mfowethu uzofika la ngaphandle kokwazi ukuthi mhlambe ubani okubizile mhlamba ngikubingelele mfowethu ngikwamukela ohlelweni Njani bhuti? Ngiyaphila mfowethu siyabonga kakhulu ukuhlonipha siyabonga ukuthi ufike ohlelweni mhlawumbe ngaphambi ukuthi siqhubeke nanga umbukela ubukele ekhaya mhlawumbe ubani igama lakho nesibongo igama nguSimanga isibongo ngoAndimandi ngokuhlala uhlala kuphi ngihlala eMlazi uhlala eMlazi ne okay ngifisa ukuthola nje mfethu okumbalwa because umuntu uma esibhalela uthola ukuthi usuke echaza ngendlela yakhe yabo so nathi sisuke sifuna ukuthi sikubuze imibuzo mhlambe esizokwazi nathi ukuthi sikunderstand ukuthi ubani kahle uyabo so ngiyazi ukuthi mhlambe enhlizweni yakho seyikhona lento ukuthi ubani obhalile uzokuthola lokho ngekudala ngifuna ukuthola mfethu ukuthi ekhani bangaki ayikasi bawu7 niba u7 owesingakhwena ngo7 man we7 ake ngithi mhlambe nakho kuyenzeka bofuna something kuma wakho bese kuba ukuthi uma wakho imali anayo uthi yena uzonikeza umuntu owamcela kuqala kodwa lonto uthola ukuthi wena uyidinga namhlanje athi hayi usibanibani masecela kuqala ngizonikeza yena kokuphatha kanjani lokho wena ngalento kade uyidinga manje awuyitholanga kunikezwe lo ngaphambili kungiphatha buhlungu lokho awubesa kubheka ukuthi ubani olokhuzile ubani ocela kuqala ngisabheka ngoba sonke soke sekufona manje mangake kuthiwe mhlambe umuntu omdala okuyena oqala kini wena njengoba wokugcina kuthiwe ukhethani wena njengomuntu okugcina ukuthi ukuwineka imillion liwinwe omdala noma liwinwe omncane le million leli lizosebenza kini ukuthi lenze izidingo zakini mawucabanga komdala nakuwena uba ungenza izidingo ngendlela eright phakathi kwenu nobabili ungacabangela ukuthi liza kuwena kodwa ucabangela izidingo zakini ukuthi ubani ungazenza kangcono ungathi malwini noba ngicabangela umdala ukuthi ungenza izidingo zasekhaya ungathi alwini oyena ungalitholi wena okay okusho ukuthi ngamanye amazwi wena umuntu okwaziyo ukucabangela omunye umuntu onesikhathi to imali ukuthi naye kumele kube khona kutholayo okay afuna ethole nomunye okay aya ngithi naku ke namhlanje kuyase kuseni uno 10000 ebank ungawenzani lo 10000
ngingafuna ukuvula ibhizinisi. Ungafuna ukuvula ibhizinisi? Umuntu othanda amabhizinisi? Umuntu othanda amabhizinisi. Oh, so likhona sokwalizama? Likhona esengalizama. Laba kanjani? Hayi lazama nje ukuhamba namanje nje sisancenga. Yini uyadayisa wenzani? Hayi ngiyadayisa. Oh, hayi kusamele ke siye ke sitolo lapha siyobona ukuthi khona nesikuthola nathi support, uyabona? Awungajabula. Ngajabula ne? Awudayisi kodwa izinto eziphuma. Hayi angidayisa izinto eziqondile. Oh, okay. So ake ngithi mhlambe naku igenge mhlambe ophila nayo ayisebenzi. Ayisebenzi kodwa ikhona indlela yokuthi wena mhlawumbe ungabenza ukuthi babe right. Ungabheka kwabakini iqala noma egengeni? Ngingavele ngibheke ngoba kuleli business ngifuna ukuthi negenge ihlomule. Oh, ufuna negenge ihlomule. Yeah. Ukuphatha kanjani ukubona umuntu mhlambe okade kusebenzela? Bakhona abantu bakusebenzelayo? Bakhona. Mhlawumbe uthola ukuthi umuntu bekusebenzela bese mhlambe afunda umsebenzi kuwena kahle nje ebese naye acela time for time ngicela ukuphuma manje inxiwa lami. Ngingakuphatha kanjani lokho? Ngangiphatha kabuhlungu. Why? Ngoba usesathi iskill sami. Mhlawumbe ake ngithi njengoba wenza le business olenza mhlawumbe yena aphuma ayodayisa amabhayisikili. Hayi phela usehlukile yena namabhayisikili. Uhlukile ne? Ngabe inkinga manje ukuthi uzodayisa lento ebengiyidayisa nami. Ake ngithi mhlawumbe udayisa lento obuyidayisa Eastern Cape. Hayi eMlazi. Kuzoba inkinga lokho ngoba usathathe iqhinga lami. Oh, okay. No kuyezwakala mfethu. Ngifuna ukuthola ukuthi umuntu ongakuzwisa ubuhlungu, akuzwisa ubuhlungu ngalendlela ukuthi uzobuhlungu. Khona umuntu okadinwe umuntu azathi engathi ungafa, uyabo? Engathi angafa usibani. Ma udinwe umuntu uyafisa ukuthi uqhubeke umbone noma mhlambe khona lento evela ithi engathi ngasuka la khona lo muntu engathi ngangaphinde ngimbone. Ngathi umuntu nje mekudiniwe ngathi ungamsusa emehlweni akho ngoba uyavimbezela. Noma ukusuke wena mhlambe uhambe uyohlala kwenye indawo ningaphinde nihlangane. Uyazibona mhlambe ngelindlela ngakuthiwa uthathile umphefumulo womuntu ngikuthiwe wena ubulele. Ngibona ngathi uyitsizwe ezilungele. Indaba ukuthi uthiwe ubulela umuntu. Hayi phela iphutha liyenzeka. Iphutha liyenzeka. Angeke kube inhloso. Ngeke kube inhloso. Kuba ifana njengesilingo nje ulingeke nawe. I know. Ngiyakuzwa mfethu. So kunombuzo ngiyengobuze la kwisho ukuthi kusuka ku1 kuya ku10 mhlambe ekuthembekeni onako ebantwini ophila nabo, ekuthembekeni onako nasebuntwini nje onabo ebantwini ophila nabo mhlambe nokungazwisa abanye abantu ubuhlungu, ungazipha bakusuka ku1 kuya ku10? Hayi ngazipha nje u10. Umuntu wabantu, umuntu bayazi nabantu ngiyaphilisana nabantu. Uyaphilisana nabantu. Manje ubula ibhizinisi liphushwa ba? Akhona obambeni. Oh, amajita. Lawo esiphusha. Kodwa ilokhuzana isabela nawe yonke into yakho. Hayi ukwami konke. Oh, okay. Alright, kunomjita la mfethu olokhuzile osibhalele. Ngicabanga ukuthi alikho elibi ukuthi ulokhuze umbuke nje umlalelo ukuthi uthini bese uyasitshela ukuthi uyamazi uzonqafaza nje la ezansi. Ibitha nje bade ngimisile bafu khona uyibona kahle yachafaza la ezansi. Sanibonani, igama lami ngusiphelele Mthembu. Ngibhalele ishow le Why Mina because ngifuna ngisize. Sengeke ngayibona isiza kubantu la ku YouTube. Nami ngiyafisa ukuthi ngisize ngesizathu sesento engihlangabezane nayo. Kunomfowethu la bengiphilisana naye manje. Angazi bafo indaba kwenza ukuthi ubuyisa. Hayi le nyoka lo msebenzi bengisebenzela. Lo ngikuvezela yena. Uyena lo ngafuna ngisho umbona. Awuyiqeda ngawo video bafa ngani umsafuna nokuyibuka? Hayi angifuni ngisho ukuyibuka ivideo. Uyini nalo muntu kahle kahle? Bekumsebenzi wami lo baba. Bekumsebenzi umsebenzi kahle kahle umsebenzi kuphela into enihlanganise naye. Nokuba bangani sabangani. Oh. Besebenzela wena benzani yena la emsebenzini wakho? Be order
enza yonke into yabo nje ebhizinisini besibambisene njengomuntu ngathi ne-friendship yazi yonke into esiyenzayo na. Okay, kuyavela futhi bedayisa bedayisa bebuye edayise bebuye bebhizi kume ukuthi namangikho bambe. Awukahle uya kanjani ngoba phela wase-Chesterville lo muntu uya kanjani eMlazi? Angamthatha eChesterville ngamletha eMlazi ngoba ngimfunela indlu yokuqasha. Wamfunela indlu yokuqasha? Ngoba ngifuna ukumsondezisa nomsebenzi. Sengiyakuzwa-ke manje nake. Besebenzela wena ehlala vele la eMlazi. Engahlali kwesakhe eChesterville, ehlala eMlazi. Indlu ngala eDuna, kaze ngisondelana nomsebenzi. Okay. Kahle lo muntu niqale nabangane naye ngaphambi kokuthi nje nibe nebhizinisi. Nje usiqala sabangane sasihlanganisa ibhizinisi. Uba uqhamuka nomqondo webhizinisi? Mina. Wena uqhamuka nomqondo. Kahle ibhizinisi yelakho. Elami ibhizinisi. Umqashile yena uya bekodela ne? Okay. Hotel. Be-order mhlawumbe niqasha imoto mhlawumbe bekwenzakala nje ubenza yonke into eqasha imoto mina ukuthi nje ngimnika imali yena eqasha imoto mina ngifaka upetrol nehamba. Okay. No ngiyezwa manje yini enixabanisayo pho naye ukuthi nje usevele ngithi ngizwa ngomunye umsebenzi sengizwa kuthiwa eChesterville usevula ibhizinisi leli ibhizinisi nami leli engilenzayo. Uvule le business. Kahle okusho ukuthi ngenzeka ukuthi order la order khona. Ngenzeka ukuthi order. Ukuthi vele definitely amsho kwaziwa yena ngoba uye vele waziwa yabo. Abathume bembona. Kodwa bafuyini kushayo pho ngoba uyena ulivule eChesterville not ukuthi ulivule eMlazi. Yini lekubasela? Mfethu uyazi ibhizinisi nawe nje uthothi ukuthi uwena kungenzeka ukuthi nawe ngiqhathanise nje kuwena yabo evula umuntu kade ni-close naye kanje uyena wazi yonke into yakho uyawazi ukuthi uma uhlanganisa kanjani umunongo nonga kanjani ukuthi uyezwa sekuthiwa usevula ibhizinisi lonto ikuphatha kabuhlungu. Indaba ungajabula ukuthi at least umfundisile? Ngconzo uqala wakhuluma nami. Ngicasula ukuthi akakhulumanga nawe. Akakhulumanga nawe. Uthatha nje ukuthi mhlawumbe uphumile ngiphume ngemuva. Uyafana nomuntu ongilimazayo. Hayi no. Ngiyakuzwa bafu. Ngiyakuzwa mfethu kuyikona ke phela ukuthi izinto asizibuki ngendlela efanayo. Yabona umunye umuntu uzobuka ngendlela yakhe nawe njengalokhu ubuka ngendlela yakho futhi. Kahle nenzani ebhizinisini lakho? Sidayisa ingulube la ekhaya bafu. Eziphilayo? Hayi ayiphilayo. Kodwa moyifuna lephilayo singakutholela. Ninendaweni order kuyona? Sinendawo le order kuyona. Liyahamba nje le business? Hayi liyahamba. Ungafika nje nawe uyibonele. Manje iphekwa yinina noma mhlawumbe niyidayisa ihlaza noma? Kuyenzeka uma ukuthi uyifuna ihlaza uyayithola ihlaza uma ukuthi uyifuna ivuthiwe uyayithola uzivuthi. Kahle so uneyitolo engaphi manje? Ngineyitolo eziwu-2 manje. Ziwu-2. Hayi sohlanganisile. Ukhona yena mfethu la umfethu lo ngiyazi mhlambe umuntu ogcina ofisa ukumbona kodwa mina into engicela kona mfethu ukuthi umnikeze ithuba. Uyazi mhlambe kade nagcinana ngesimo sokuthi khona lo ngezwana okukhona phakathi kwenu yabo kodwa ngicabanga ukuthi ubudodo obukhulu kakhulu ukuthi abe nesibini sokuthi ekubize kuhlale phansi nje ukukhulunywa njengabafana angithi uyaveza futhi nokuthi niqale nabangane eqala yabo. So ngicabanga ukuthi mase nihlale phansi kukhona umehluko ngaba khona. Awucabanga kanjalo? Hayi sengifuna ukumuza ukuthi uthini ukukhuluma ngani uzothini ngoba ngifuna nje umbone. Kodwa bafinte ngicela ngane kwethu ukuthi makwenzeka mfethu emlandweni nje weWayimina kaze kuze kwenzeke xobana abantu noma kuliwe into engiyicela nje ukuthi mina mangihlulekile ukukhuluma namhlanje kungabi khona mhlawumbe umunye ofisa ukubeka omunye isandla nomani uyabona. Kodwa ilukuluku uma ulukhipha ungalikhipha nje ngokucikeka nangokuphefumula ngokukhuluma kungabi khona umuntu ozobeka omunye umuntu isandla. Ngiyazi ukuthi mhlawumbe kuyakudina ukumbona nomani kodwa ngiyacela nje ukuthi mhlawumbe ingagcina ifika lapho. Hayi mfethu sengokwenzela wena sengomuzi ukuthi ngingajabula kakhulu mfethu ngingajabula angifuni ukubalekelwa ababukeli mina into nobuqhwanqhwanga ngiyithandi so ngicela ukulokhuza ngicela ukufona ngimcele la ngaphandle angene ngaphakathi.
Yebo. Yeah, ngamfaka. Alright. Alright, chap. Ne, bazomfaka ke njengekudala. Ayinalo leli qoqi leli. Bafo ngoba phela vele ngithi uyazi nje ukuthi ngithe angidingi ukuxabana, just uxabana nje into engayidingi. Ukuthi mengilibuka nje leli qoqi. Hayi, ngifisa nje ulibuka. Yini inkinga? Izenzo zakhe nje azizinhle. Ngimthatha njengomngani wami. No, ngifuna ukuthi azikhulumele mfethu ukuthi ngoba angithi wena ubizwe uyena. Ngiyafisa ukuthi azikhulumele yena ukuthi yindaba ekubizile. Mfethu siyakubingelela sakwamukela ohlelweni. Yebo sawubona bhuti. Mfethu, vele soyishilo umbukeli siyakwazi ekhaya ukuthi ubani. Kodwa ngiyafisa ukwazi mfethu ukuthi njoba sila and ngifuna ukuthi ngikubeke lokho bafethu njoba senikhona nobabili ukuthi angifisi kube khona umuntu noma ngathi uphakanyelwa umoya nawe bafa. Angifisi kube khona umuntu ozobeka omunye umuntu esandla. Ukubona usandla somuntu usiphakama ashaya omunye umuntu kusuke sekumele umqondo ungasasebenzi. Kodwa ngicabanga ukuthi nebafethu nikhulile imqondweni iyasebenza. Siyakhuluma makucaca ukuthi sisombulula sinaso sobona ngelinye ilanga futhi ukuthi iyasombululeka lenkinga ephakathi kwenu nobabili. Akekho umuntu ozobeka omunye isandla impilo ukuze ikwazi ukuthi iqhubeke kamnandi. Alright, sila namhlanje umbizile nangu Simanga. Umbizeleni mfethu kungani sila? Mhlawumbe ake ngiqale ekuthenini wena umazi kanjani uSimanga? uSimanga mfowethu sikhulele naye Simanga. Kusukela nje sibancane sakhula ke sasafika sasuka emakhaya seza la eThekwini kukona sibe sihlukene nangendawo zokuhlala ke na Simanga. La eMlazi mina ngile eDontunyane Chesterfield. Okay. Uze kanjani eMlazi ngoba ngiyathola ukuthi uhlalile eMlazi. eMlazi ngihlalile ngenxa yakho Simanga ngoba phela Simanga ibusiness leli khona ibusiness esilenzayo sinayo yabo elingulube kahle elakhe lavula wena umqalo walivula ushuthi wangiqasha ke nami njengomuntu ngasebenza ibusinessini lakhe wangitholela indawo eMlazi la wena bengizorenta kuyona bengihlala khona ngenxa yakhe mina into ebengimsiza ngayo umfowethu bengimsiza ngokuthi ngiboleke imoto yamfowethu ekhaya ubhuti wami omdala ngihambe ngomodela la angikhombisa khona ukuthi kodwa khona yabo shuthi yena befaka upetrol ngihambe ngo-order yabo shuthi ngayibona into yakhe iright iyenzeka ngabe ngafisa ukuthi nami ngiyenze ngayenza kwelami side kukona ukuthi shuthi yena waba nomona kwaba umuntu onomona Uje inkinga yakho mfethu nomona. yabo wethu kahle wena Simanga ngiyafisa ukwazi ukuthi wawungidubulelani nani ngidubulelani Ngikazi ukuthi Bakudubula. umfowethu bangidubula behamba ngezwe nami ngomunye wabasebenzi bakhe yabo ingakenzeki lento le base bangidubula ngakudubula kanjani kodwa bese ngikutakule kangaka. Yabo. Imasimanga kancane. Wezwa ngobani watshelwa umuntu osowudutshuliwe? Mfowethu lento yaqala ngokuthi ngizwe ngomuntu osebenzela yena ingakenzeki lento yabo ukuthi ngoba kahle into ezingiletha la ngize ngimbize uSimanga ngiyeka nje ukusebenza kwakhe akangiholelanga imali yami akanginikanga yabo njengoba nje sila imali yami engifuna kuwena nanokubuza ukuthi uyenzelani lento oyenzayo Ebafona ngiyayizwa ngolento isho. Mina ngifisa ukuthola ukuthi uthole kanjani ukuthi uyena. Ngezwe mfowethu ngaba ngomsebenzi usebenzela yena manje senginqena ukudala Ungakadutshulwa. ngingakadutshulwa mfowethu yabo shuthi wangitshela ukuthi lo mfowethu lento engiyenza ngoba uyabona shuthi izinto zami ngathi zingihambela kahle lengingakhona ukuthi hayi ngizodutshulwa Uje inkinga yakho nje mfethu nomona uyinyoka futhi unjalo. yabo Yindaba Simanga uthi unyo. Awuyinyoka ngeke ngifike ngimtakule. Yabo. Unje true imini. Yabo. Mawuthi unje true wena angithi uyasebenzela lo muntu unebusiness lakhe. Nawe unelakho. Ukuthi angimtakule angabezothatha phephlane ebusiness. angiphiki khona ukuthi mfethu ngasiza wena yebo wangisiza mfethu kodwa mase ngenza into yami esayidini wena ubelani nomona wena engabuya ngixhasa njengomfowethu Bafethu lento yokudubulana ngazi noma mhlawumbe nina niyithatha light. Kodwa ngibona ngathi siyayidlula nje ngathi into esnacks nje ukuthi nomuntu wadubula omunye.
ukuthi lo khuluma into engekho angikaze amdubula cha mfowethu ngiyakwazi lokho ngakuzwa lokho balokho uthi mina ngamdubula ufakazi ufuna umfakazi wena ngiyakutshena mina ngakutshena kuze mfethu yazi into eyenzeka kahle la ngangiyo-order ngaqale ngezwe ngomuntu lengimshoyo engengimdalula igama lakhe uthi wathini lo muntu umuntu wangichazela ukuthi lo mfethu lo akayithandi lento engenzayo ukuthi ngithathe shuthi ngokwakhe ngathatha istyle sakhe noma ngathatha iskill sakhe ngokubuka kodwa ngikude kabi mina ukuthi le eChesterfield nala Mlazi indawo eziqaqene lezo yabo shuthi umfethu waba nomona ngalendlela yakhe yokuthi abe ngale ndlela shuthi waxoxa ngalendlela shuthi wezwa lo wangitshena ukuthi hayi lo mfethu uzokudubula yabo bheka indlela zakho and mase ngihamba mina ngoba isikhathi sami vele ngihambe ngeveni mengiyo-order vele ngase ngicela umunye umfowethu onesibhamu umngane wami ukuthi akangibheke emesambo basohamba naye moya ya mengiyo-order bese ngiphelezela uyena yabo nje kephi nje mengihamba nje mengizohamba ngemoto walo mfethu uthembeke kangaka mfethu kona wazidela naye wavuma nje ngempela phela umfowethu yabo umunye wabafowethu yabo ongeke futhi akwazi ukuthi nje ngaye ebafuni wena uqonda ukuthi lento yokudutshulwa yenzeke masovele soyilindele ukuthi izokwenzeka bese ngilindele mfowethu because ngase ngitsheniwe umuntu kanti izokwenzeka exactly lento eyayishiwe yabo wangidubula umfowethu manje angazi ukuthi uphikani imali yami imali walimala akekho walimala mfethu yabo kona samela ngihlawule nje mfethu akhiphi inkomo yasekhaya ukuthi wenza lento ayenza awukwazi ukuthi ungisukela ngesikhali mfowethu ngibe ngikhule nawe ngakudubula kanjani kodwa mfethu uthatha impilo yami mfowethu awungakudubula kanjani ngibe sengitawule kanje ima welokhuzana wesimanga wamdubulelani mfethu uma ukuthi wamdubula hayi angikaze ngamdubula mfowethu hayi mina nginaso isiqiniseko saloko ngatshena umuntu namanje umuntu okusebenzelayo lo kukona sona ukuthi awazi yabo lo akutshela futhi ukuthi ngizoba naleli business enginalo njengoba wena wangixosha lo mfowethu wezwa ngandlebenye eshuthi na ukuthi ngizovula ibusiness because nami imake bafu ngiyakuzwa yini eyikwenza ukuthi wena mawufuna ukuvula ibusiness ungatsheli uSimanga ukuthi hayi bafu yazi le shande sakho ngiyayibona ukuthi iyahamba angazi mfethu noma mhlambe likhona nelibo kodwa ngicabanga ukuyivula ngasedladleni leshandesi nami ngimashisa ngendlela yami mhlawumbe masiyo-order kanye hayi onawafo ngeke into esake sayikhuluma nayo noSimanga le washuthi kwaba umuntu onomona wangakufuna ukuthi ngisuke la ngoba shuthi ngumuntu okwazi ukuthi ngikwazi ukumsiza because angimoyo order uzosebenzisa imali yena imali ayisebenzisa iyancipha kunale fanele ngabe uyayikhipha yabo because mina akangikhokheli lutho ngokuthi ngimordela yabo ukukhokhela ufaka imali ya petrol uyakuzi lokumile ngegama lokuthi uyiqoqi ngokwenzani nami kahle ngizwa nje sengizwa ngendlebe lezi ukuthi usovula amabhizinisi uyakhumbula Simanga ukuthi enkulumweni yethu siqala ukukhuluma sinawe ngikubuzile ngathi mina wena mangathi umuntu uyakuphazamisa ngento ethize ungenza njani wathi wena ungamsusa phambi kwakho ziningi indlela zokuthi ungamsusa okusho ukuthi namanje ngoba uyakuphazamisa futhi yona ndlela yokumsusa ukuthi kumele uzumdubule why kuze kufanele ukuthi imdubule akukho njalo angikaze ngamdubula mana phela angithi uyasho ukuthi lento uyizwe kuqale uyizwe ngomuntu okusebenzela wena kusho ukuthi wena waqoqa emntwini lo muntu wabuya wazotshela yena angithi uyasho nawe ukuthi uzovula ibusiness wakwazi kuqala wakuzwa ngobani wena angithi uthi wakuzwa ngomsebenzi nginika futhi nemali yandelanga ngangimsebenzela phela lo akaza kuholela hayi wangixoshe ngihole kunensuku nje ezingakuyena imali yami engakuyena ishodayo futhi ngivele akafuni ukunginika mana indaba ngizomnika ngobani uyangidubula ngoba lo muntu ngeke ngifike ngimsize kanje ekugcineni mesenza lento azenzayo mfowethu ngisizile ngiyavuma why ukuthi mase mina ngizama ukuphila izinga empilweni yami nobe nomona umono wani mfowethu hayi awunayo isho ukuthi mina awufethu ngikwenza utshela ukuthi mina mana Simanga uyasho nje lo muntu wena yini yakwenza ukuthi ube neshow ukuthi lo muntu uzovula ibusiness lakho uzumxoshe ungenabo ubufakazi wawunabo ubufakazi wena ngaphandle kokuthi watshelwa umuntu babukhona obunye ubufakazi wawunabo ukuthi ufuna ukuvula something yakhe anginabo wawungenabo it's okay kodwa ngithi walivula nje futhi wasevele sewazi angithi naye ukuthi uzodutshulwa wayesevele seazi kwakubangelwa yini ukuthi ahambe nomuntu ophethe isibhamu ukuthi makudutshulwe lo muntu abuyisele back
Angithi lo muntu unaso isibhamu lo muntu. Hayi anaso Akanaso isibhamu. Ududula ngemini. Ungathini mase ngithi mina wena nina nathuswa ukuthi kubuye izinhlamvu ezibheke ngakunina ngoba nanazi ukuthi niyoqeda ngayo ngoba vele niyamazi ukuthi akanaso isibhamu. Ungathini mase ngisho njalo? Ile nto yenzeka. Hayi ngeke ngimbulale kodwa mina mfowethu. Uyaphika. Besikhuluma nawe bafo la. Wathi wena ungenza noma yini emntwini ongakuphazamisa. Awushongo kanjalo mfethu. Ukuthi ungenza noma yini. Angikushilo lokho kodwa engikushoyo ngeke ngimbulale mfowethu. Imali yakho uzomnikeza nini? Uyisebenzile ke imali asikiyeke ukumbulala sisazobuyela kubona kodwa le imali yakhe uzomnikeza nini yona ngoba phela wasebenza Ngisafuna efike kumina eoffice sikhuluma naku nje siyakhuluma labafo Mina ungiqasha awungiqashanga ema-office mfethu saxoxisana mina nawe sabonisana yabo manje awazi ukuthi mina sengitshela ukuthi ngifuna imali yami ungitshela ukuthi angize kodwa office into esiyinkinga phela manje usungibizela amakhamera usukuthi sikwenze sibe saqashana sobabili yini ndaba ungambopha ngaphandle umthini umfowethu lo ingakho namanje ngifuna sikhulumisane sibonisane ingakho ngimbuza usuyenzelani into kanje yabo angikwazi ukuthi ngingambopha mekuthi yena ufuna ukuchitha igazi lami ngifuna lichithaze ukuthi mina ngiyazi ukuthi ungumfowethu ngeke kodwa mina ngibulale mfethu angazi mina ngayenza lo imali inhloso yakho kwakuyini bafo ngoba phela yabona ikhona enye into mfethu singayikhuluma lo senzana izingane yabona la senzana izingane la kulento le ngoba wena umuntu owekade ediniwe ukuthi umfethu uthathile idea yakho wayisebenzisa umxosha vele ngoba udiniwe umdubula ngoba vele udiniwe angisho ukuthi nginesho ukuthi wamdubula kodwa inkomba zikhona ukuthi wawungamdubula vele mfethu lo muntu uyakuphazamisa lo empilweni lo muntu uyakuphazamisa uthe umuntu okuphazamisa wathi bekusho wena wathi umuntu okuphazamisa ungamenza noma yini so ithini into mfethu ithini ngempela into esiphi isizathu sokumdubula udutshulwa uba wena noma umbizela abantu wadutshulwa uba mfethu wadutshulwe mina engamthengela abantu ukuthi bemdubule ngoba hani uthatha i-ID yami ubani ngani lo kuwena angithi uyezwa namanje ukuthi yena azange zakureport yena Angithi mfuthu wena uyahleka ndoda wena awukho serious ndoda nje mfowethu ngikule nawe ngaphila nawe sengikwenzela ama favor mangaka mfowethu enqobeni engaka ama favor ngikwenzela yona ubona ukuthi mfowethu ngenxa ukuthi ngiyaphila nami ngizama ukuyiphilisa hayi ukuthi ngithatheni yakho ngoba yini yakho engithatheni yini engibaleke nayo yakho angingaze nginqabe mfethu uyazi i-ID yami mfethu yabo i-ID ebafo wena wedodayisa emhlabeni njengoba kudayisa njengoba bebangaka abantu bedayisa asho ukuthi wena wedodayisayo ngokuthi nje mina ngithathe ukuthi wena udayisa ayikho lapha bungayidayisi la ngiyo yebafo manje ngicela ukubuza mfethu since ngoba uyazana nefamily yakalomjidi uyazana nabazali balomjidi uyazana nezingane zakubuka lomjidi yabona namhlanje njoba kuvela lento abantu bazoyibukela phela lento le njoba kuvela lento ukuthi wena uyavuma ukuthi wena wawumdubulela ukuthi uyambulala noma wawenzani kahle hayi ngangimxwayisa nje ukuthi lento ayenzayo ayiyeke njengomfowethu ngixwayisa ngomdubulo wake wahlala naye phansi wakhuluma naye bengafuni sisihlangana bafungela yabo mfethu ngoba ngizela mfethu ngifuna ukuthi ungibuyisele imali yami ubese uyangichazela ukuthi why ungidubula njengoba ungitshela ukuthi wena wangidubula isiphi isizathu sakho ukuthi ngathatha i-idea yakho ileso nje isizathu futhi usangamdubula futhi again ngoba i-idea yakho usayisebenzisa futhi iyamsebenzela usengamdubula futhi ngeke ngoba manje iyangisiza ngifakela imali yabo le mali ebengiyithola kuwena ngiyithola iphindaphindekile lapha yabo sikhona esakhe isitolo asiphazamisa singasasebenzi ngenxa ukuthi yena akasekho eduze kwakho noma singasasebenzi ngoba suyiswa uyena esakho sikhona ezami izinto ayisahambi kahle azihambi kahle ukuthi wena ohluleke ukuzihambisa kahle bafuna lo muntu akasekho eduze kwakho kungcono mfethu ukuthi sikhuluma indaba ukuthi wavula same nyama eduze kwala usebenzela ngakhona manje akakuphazamisi ngalutho akekho awuyangiphazamisa kakhulu uphazanyiswa yini kanjani because uyazi wena ukuthi namanje futhi uyawazi le izinto la order khona uyawazi amasosi ngicela ukubuza la order khona amasosi nala order khona inyama kulinda icustomer elilodwa lo wena akekho amanye ama customer khona wena wazi kanjani ukuthi kuya order lapha kuleya ndawo angithi wathola ngoba kunomuntu owayekade kwenza lo awulona icustomer lakho lokuqala kodwa wayazi la sas order khona iphutha lakhe ukuthi waziswa wena iphutha lakhe lelo manje ingakho ngifela lokho mina mfowethu ingakho ngayitholi imali yami wena mfowethu kahle uyajwayela wena yabo
phela Wow, musujwayela ususho okunye musujwayela ngempela ususho okunye ujwayela kabi mengikwazi ukuthi mfethu ungitshele futhi uthi wena wangidubula yabo usho ukuthi nje imali yami awunginiki uzongitshela futhi ukuthi wena wangidubula yabo nje kahle kahle wena uyajwayela yazi mina bafethu lento ilula lento bafethu mina ngokwami ukubuka bafo ube nephutha ufuna sikukhulume lokho ufuna siliveze iqiniso ube nephutha ukuthi uma ngabe nini ungaboni ngasolinye nomfowethu bese umcabangela ukufa kodwa nawe uyabheda umfowethu ngicela ungilinde nje mfethu ngifuna ukuyichaza kahle ube nephutha lapha ekuthenini kuze kuphume ibhamu ukudutshulwane ku wrong lokho bekungamele ngabe kunjalo ngoba lo muntu nisuka kude nani nisuka emakhaya ngithi hayi suka kudala exactly nisuka emakhaya lo muntu nifikile eThekwini yebo umzamile mfethu iqiniso ukuthi umzamile wamthatha wayombekela okushina ngithi ngoba nakhona wenzela ukuthi niphante kodwa ekugcineni kosuku izinto bekuyezakha ngithi bongamfisela ukuthi ngelinye ilanga nabe umuntu azimela abe nento yakhe noma ngingaseyona inyama ile nyama yengulube niyibangayo enye into nje nazimele bengifisa ukuthi nahlamba ngaphansi okunye hayi kodwa lokho akwenziwa yimina awufesi akakuphanti nje kodwa la uhlala khona bafo kuyafana ukuphanda la ngihlala khona ukuphanti into yami exact vimba ngani ngime ngakephi ngikephi endleleni yakho nawe bafuna sibuyele nakuwena futhi uyabona mfethu makusuka kunento kanje oyenza nomuntu nivumelene ngokuthi uyaqasha kubalekile mabe sosuka kuyena umazise phela ngithi anixabene mfethu ngicabanga ukuphumela iminxiwa manje ngizenzela okwami yabona masezwa ngabantu sekuyabe futhi awusekho kahle kahle vele ngangizobuyela kuyena mfethu sikhulume sibonisane naye lonto manje ukuthi into esho ukuthi idea yami ngaso engayikhuluma nomuntu wrong kanti ena uzohamba ayokhulumini lo muntu otshela uSimanga nalo muntu asusimanga watshelwa uyena umuntu oyedwa abantu abahlukahlukene umuntu oyedwa uyena lo siqhathayo kahle kahle umuntu oyedwa siqhathayo yabo ayi kwaze yanzima ke lenteni madoda angazi ukuthi ngixoki bra wami mina awazi Simanga wena lokume ngegama lokuthi ixoki manje ngicela ukubuza siyixazulula kanjani ke lento Simanga ngoba egcineni kosuku nabafowethu ende makusuka la kiwe emakhaya nisuka kude makusuka la kiwe emakhaya nizofike nibukane kanjani emakhaya so Facebook anekabi funa siyilungise lento okokuqala Simanga uyazisola ngento wayenza uyazisola lendaba yesibhamu ngengayenza ake ngithi Simanga wadubula washona ngabe uthini namhlanje ngabe uthini angabe kungiphethe kabuhlungu lokho ngoba phela ngabe kuyangidla enhlizweni emva kokuthi udubulile akangafa kwabuye ezinye inhlamu zabheka ngakwena ukube kuthiwa mhlawumbe zibheke ngakwena lezo nhlavu bese uyafa wena noma ulimali wayophatheka kanjani wayomzonda ngithi kodwa kube kuwena umsusu wodweshi angithi yabo kodwa naye beyixoki ngixoki ngani ngixoki ngokuthi mfethu ngizame impilo mfethu ngokuzama impilo mfethu sengixoki yazi bafethu abelungu bayakwazi abelungu ukuthi kube khona uSpala kube khona uShoprite la kube khona uPick n Pay la konke lokhu kuyasebenza abantu bangena futhi la akunankinga futhi lento yethu seyabantu abamnyama okuhleze sibanga imali iqhamukapi lento yokwazi ukuthi meke wangena emalini yengamela imali ingasaba khona umuntu ozoyithola sekuyakho wedwa ayikho right ayikho right ingaphela imali mesingena ngathi ngabe yakho yonke kurongi nje yabona umuntu nomono umhobholi wona ke lo mfethu ushuthi inyama idalelwe wena nje uthi izodayisa wena inyama wena umuntu odayisa inyama umhlaba wonke idayisa umina nawe vuka phanta ngenye indlela hayi inyama mfethu ayikho enye indlela engizophanta ngayo nawe ungaphanta ngenye indlela ungawudayisa ama fruits okay Simanga okay ngicela ukuzibuzela nje mfethu la endaweni makuthiwa la endaweni khona umnomzana ethizena onesitolo akasekho umunye umuntu osefayela avula isitolo la endaweni ngoba khona umuntu osenaso ngoba uzothi ukopheleke yena ngoba uyamazi ufuna iqale kumina azothini kanti isitolo sakho yini mfethu imini ngafika ne-ID i-ID ekhona yonke indawo it's not like i-ID yakho wedwa ngicela ukubuza akekho omunye umuntu odayisa inyama yenhloko kwenye indawo inyama yengulube kwenye indawo bakhona wena le ID uyithathephi wena wedwa wazi inyama yephokle emhlabeni angimina ngedwa ngiziphoqa inyama manje ke yini inkinga pho into ebhlungu ivule umuntu ebengihleli naye kanje umngani wami
Bofisa dayise yani mhlambe khona azoyiyeka ke le ngulube ngoba ingulube yakho wedwa le emhlabeni ubefuna dayise yani bengahamba nje idayisela ama-fruits idayisela okay yini ungawadayiswa nama-fruits ngoba nemali umnikeze ingulube ke yena aqhubeke nengulube unidayisa ama-fruits ngoba uyawazi wena ukuthi ama-fruits anemali angithi enye idea onayo leyo unswephe kuma-idea ube ne-idea yengulube it's okay ke uyayisebenzisa iyamsebenzela nawe iyakusebenzela so unenye manje yama-fruit ocabanga ukuthi inemali kakhudlwana kunale yeke ke le wenze yama-fruit kunjani lo hayi ngeke phela le nyama iqalwe yimini yena afuna ayibuze kumina i-idea hayi ukuthi into nje kumina mina ngicabanga ukuthi kodwa bafu kumele mhlambe nawe manithola ithuba noma namanje mangenzeka uqolise kuyena umfethu ngoba kukumphuma ngemumva iqiniso lelo kukumphuma ngemumva mfethu kona kwaba wrong ukuthi kona hayi ukuthi ngangeke nje nganizomtshela ufisani yini oyifisa phakathi kwenu nobabili kahle kahle njengoba ngimbizile mfethu ngambizela la into engiyifisa bengifisa sikhulume lento yabo sibonisane sibone ukuthi siphuma kanjani yabo ngoba mfethu sikhulile naye siyazi ngikuze ukhuluma ngendaba yenkomo nenhlawulo kade ngidubula lo muntu lo yabo uyasho futhi uyavuma ukuthi ungidubulile manje ngikwazi ukuthi ngavele kumele kube khona indlela enza ngayo mfethu ukuthi uxolisa kanjani amaphoyisa wafake kulento kumele ngiwafaka kuyena kuzodependa kuyena ukuthi umisa kanjani hayi kodwa ngoba mfethu uma uthi amaphoyisa awafaki angithi uyavuma vele nawe sisoxoxa njengamadoda ukuthi kwenze kanjani inkomo mfethu okomele ugeze ngayo mfethu igama lami ngiyakuzwa ukugezwa kwegama lakho bafu ngifisa wena okupho kushoyo kuyena ngoba nawe wenza ngakahle kahle ngokwami brother kuyena hayi ngiyaxolisa ngalenza iphutha kahle kahle kodwa ngangizomtshena ubafu awuxolisi kumina ngithi baba hayi ngixolisa kuyena mfethu hayi ngiyaxolisa mfowethu yabo kodwa ngangizokutshena yabo ukuthi nami ngicabanga ukuqala okanje la ngala kwase kwenzeka ngalendlela ekwenzeka ngayo ke umuntu ongangimxoxela iID wangihambela phambili wazokutshena yabo wena wasewenza ngalendlela owenza ngayo hayi ngoba mhlawumbe lo engakwenza ngangikwenza ngoba ngifuna ukuqala ingxabano phakathi kwethu yabo angazi bafu ukuthi kufika kanjani kwena ngiyakuzwa nje kulula kuyena ukuxolisa kodwa ngoba nje sekuyena mfowethu ngizozama uku-understand ngeke bafuzo mina ngikuthembi wena Simanga angikuthemba wendlela owenza ngayo yabona ukhona umuntu ozoza kuyena uzoxolisa kuyena avume kodwa ekugcineni kosuku uma bese dutshula omunye umuntu noma elimala ngenye indlela uthi wena waqolisa nje ngisengamdubula kanjani yabona indlela ovuma ngayo ileyo ndlela kumina angazi singenza kanjani ngoba umfowethu ngizomxolela no mina ngicabanga ukuthi kumele siwa involve kodwa imndeni yenu nobabili kuhlelwe usuku kuhlalwe phansi yes kuhlalwe phansi imndeni yomuntu because emakhaya kuyaziwana yabo sonke adala sonke and letsizwe kuyangivezela ukuthi ubaba wakho benobaba wakhe bekade bedla amanzi amponjwana ndawonye yabo besikhule siyabantu nje sihamba ndawonye manje siqeda ngokuthi shuthi nizohlala phansi nikhulume mhlambe otherwise ni right manje nina nobabili nikhulumile ni right but ekugcineni kosuku uzelwe unoma nobaba abamzele ukube kuthiwa wayefa wayezobefela yena efela bona bakwazi ukuthi ngacishe ngafa ngibulawa wena mfethu yabo ingakho nje ngikubizile la ngibizele ukuthi sikhulume lento sibone siphuma kanjani kuyona yabo ngiyaphumeka kodwa ngiyabona ukuthi nangu mfethu mhlambe nawe uyazama ukuthi uyazehlisa akukho mfethu ongakusho wena ngoba phela nawe unephutha la hayi ngingasho nje ukuthi mfethu hayi ngiyaxolisa ngokwenzeke isinqumo sasathe mawala ngoba vele egcineni kosuku uzothola ukuthi kwalezo zibhamiyo amalahle lawo ibhami ngeke nasemthethweni uyabo mase ilandelelwa lento sengena amaphoyisa la sekwenzeka izinto ezingekho right uyabona ibhamu nje Simanga abafowethu ayikabi bafethu indaba zeibhamu ezingekho emthethweni ibhamu enizithengayo ezamalahle enizodubula ngazo abantu zinezidumbu vele sesiyafika siyathathwa kwena awumbulalanga umfowethu siyathathwa kwena sinezidumbu ezinye mawunawo nje leyo nto le ilahle mfana kithi mawunayo ilahle lilahle awu punchline kodwa lahla ilahle nje mfethu lonto le hayi mfethu ngiyaxolisa ngoba usazolimaza abantu abaningi inhliziyo yakhe ayifanele ngabe uphatha isibhamu uma ukwazi ukuba nesibini sokufuna ukulimaza umfowenu phela ukwenza kanje mfethu ungithusile into ukwazi ukuyenza mfethu usunamandla ukwazi ukuthi wena ungakhipha umphefumulo kodwa bafethu ngicabanga ukuthi ngoba kukanje
ngicabanga ukuthi izokhulumeka ngoba uyaxolisa nawo kusuka enhlizweni angithi hayi futhi angixolisa ngempela kodwa futhi ngangizomchazela mina hayi no it's okay ngicabanga ukuthi sesifikile lapho nanokuthi lihamba kahle ibhizinisi yonke into hayi uyaphusheka futhi kwenzeka kancane i-idea yakho uyayibonga hayi ngiyayibonga wangisiza kakhulu futhi yabo okay bafo kwelakho isayidi ngicabanga ukuthi nakweni izinto zihamba kahle ayikho into eyinkinga akufani kuyancane alikho elimi mhlawumbe sengingaba yikona ukuthi niyaxoxa ukuthi mhlawumbe imindeni ingahlangana nini manje ngifuna futhi lapha emeetingini yemndeni ngingaya futhi nakhona as long as kuyinini enivuma noma imndenini ivuma ngoba abanye abantu babuye bangafuni ukuvela kumakhamereni ngiyasiza sazi but makuwukuthi bayavuma anongitshela ngiyofika futhi nangu qha ukhona emakhamereni siyoyishutha ikhulunywe siyikhona ngoba le yokuphuma kwesidumbu ngiyakubona konke okunye okwenzekile ile yokudubulana kuyiyona ngicabanga ukuthi inkinga bowazi wena ukuthi uyazi ukuthi wena wamdubula bowazi ukuthi uyazi hayi bengazi ola lo ngizitshela ukuthi nje wena wamshweba nje kwaphela kanjalo ngithi nje into yami ephelele enhlizweni sengiyathuka amehlo njalo yo mbukela inkinga lezi angazi bafethu lento yokuthanda isibhamu kakhulu inkinga nje angifuni ukulula kakhulu sizohlangana lapha sengiyihlahlela sengiyichaza kahle kulungile igama lami ngokuthabiswa ngokwacele igama leshow ihwayi mina kanti ke igama le TV uhlanga media sitholakala lapha ku YouTube xebu ibhlungu kwelento yokuthi sabantu abamnyama sinocabanga ukuthi imali ifanele thina sodwa once wangena entweni mase kufanele ngene abanye abantu ngiye ngibone even embonini yamatekisi embonini yamatekisi kunabantu othola ukuthi bamile yibona abagqozile lapha phambili abathi hayi akho umuntu ozongena la sekugcwele kodwa mawuthi landelela naye wafakwa yabo naye wangena wacela nje wafakwa yabo sekufanele ngene abanye abantu akusafanele bangene kungeyona imboni yamatekisi yodwa even ezikhundleni zelokhuzana ezikhundleni zepolitiki ukuthola ukuthi umuntu ugqozile nje wasafuna ukuphuma esikhundleni bekade ikhansela ngalo wa 5 years waphinda waba ikhansela ngo5 years olandelayo usafuna ukubuya futhi abanye abantu mabanganikeza ithuba ngoba sengingenena umqondo omubi lo umqondo engingawazi omubi wokwazi ukuthi once wangena emalini sekufanele manje ke ufike ume kanje umboze kungabikhona umuntu wonke umuntu ozafika shaya emhlane kwena no akwenziwa kuphilwa kanjalo wonke umuntu ophila lemhlabeni udinga imali sonke sifuna imali ubona abantu bethu abanyuka abanye bakamateksini njengamanje baye eThekwini bayofuna imali bayosebenza abanye bayosebenzisa imali bayothenga ngayo imali kunolindile esitolo olindile imali so wonke umuntu uyayifuna even oyikhipha ethenga usuke ethandaza esinkulunkulu engathi ngabuya ngimele ngenze ukuthi wonke umuntu uyayidinga imali kwiposition yakhe mase ufuna kube yakho wedwa usuke sewuphethwe isilwane usuke sewuphethwe usathana noma bibane usuke impela usathana uqobo kwawena mase wazi ukuthi imali seyifanele wena wedwa sizelwe sifike umhlaba nje sifikele emhlabeni kunotshwala sifikele emhlabeni kunokudla sifikele emhlabeni kunayo yonke into ongayicabanga uma umuntu ecabanga ukudayisa utshwala ngoba naku umnganakho musu kumdinelwa phela nayo nasi sifica sonke lidayiswa vele utshwala i-idea yaqhamuka nomuntu uthizeni yokudayisa utshwala safike sayithatha sayisebenzisa sekufanele umuntu okuyena owathi makudayisa utshwala sekufanele ke manje ahambe edubula bonke labantu abadayisa utshwala ngoba i-idea yaqhamuka nayo ubulwane nje obuphindwe mina ngingabazi ukuthi buthathwapi labafana laba bakhule ndawonye bayazana emakhaya kuyihlazo ukuthi mase befika eThekwini sekumele kube khona ungezwana engaze kuholele ekuthenini kuze kuqhunyiselwane izibhamu kuyihlazo leli likhulu kabi abazali bazelwe labafana banabazali babo okungathi mefo yedwa afele labo bazali ngoba ibona bayobe befelwe ngoba ibona bazele kuyoba buhlungu kangakanani mase bethola ukuthi umuntu okuyena okhiphile umphefumulo wengane yabo umuntu ekade bemthembile eduze kwengane yabo ngoba uma ngabe ingane inomngane umzali uyazi ukuthi mangayithola ocingweni kumele ngibuze bani ubuza abanike mangabe ukuthi nalowo umuntu efana ngabe ubuza yena kwawuyena akayifisela impilo ingane yakho kwawuyena ufise ngathi ngafa kuyini ngoba fana ngabe uyajabula phela ngoba uthathile idea wahamba wayisebenzisa kwenye indawo at least ukhona umuntu ophume
ezithukuthukwini zami nasemicabangweni yami naye wakubona kuhle lokhu wakusebenzisa ikakhulukazi kuphinde kube umfowethu noma ngasiyo umfowethu wegazi kodwa kuwo umfowethu engiphila naye. Kanti suke kuthiwani makuthiwa abafowenu ngane yami uyobathola phambili kona nje lokhu. Ubatholile abafowenu okhule nabo, ubatholile abafowenu ohambe nabo wayofuna amadlela ahlaza eindaweni zasemadolobheni amakhulu. Nabo amadlela ahlaza seyatholakala uwatholile wena. So ufuna komunye lebele khothoza ke emva kwakho ke wena lokumkhulu ke manje. Nangu naye seyicabangela ukuziqalela into yakhe iyasebenza. Asijabuleni bafethu othenga itheza akathenga itheza othenga iCorolla akathenga iCorolla sikhombise ilokhuzane injabulo yethu ngesikuzuzile soloko safika eThekwini sijabule sonke uthi mawushaya ukuthi ngishaya ukuthi noma ufuna ukushaya ukuthi ngishaya imfiyo uyojabulela lokho wena unomphela ukuthi wena umkhulu mina ngimncane. Yini singajabulini bafethu mangabe omunye ekhuphuka naye kuyeke ukuthi ukhuphuke kanjani imali yonke ngaphandle noMandela. Ngisho ngathiwa uxova udaka uzothola same mali ethola ethola ulokhuzane umongameli uRamaphosa iyonke noMandela ngaphandle. Makuthiwa umuntu unemali ke bank mase eyikhipha nje uzokhipha imali enekhanda likaMandela. Imali esetshenzwe umuntu kade exova udaka inekhanda likaMandela iyefana umehluko ukuthi eyalo omunye iningi nalo. Kodwa okusalayo egcineni kosuku kumele sifukulane nesikhulisaneni sonke. Azekho isidingo sokudubulana nokubulalana. Umona nobunja. Ngifuna ukulisho lokho ngokukhululeka umona nobunja okwenza ukuthi umuntu angafisi omunye umuntu akhuphuke. Akekho umuntu oze komunye la emhlabeni. Sonke sizozamela amakithi, sonke sizozizamela. Ubunja nobulo obuphindiwe. Uhamba nomona ugqilazekile nomqondo ogqilazekile. Mase kuze kufike ekuthenini ufuna ukubulala umuntu ngoba nawo ubona ukuthi uyaphumelela. Ufuna kuphumelele bakanti wena wedwa. Bafethu asilungiseni inhliziyo zethu. Asilungiseni inhliziyo zethu. Siphinde sibonane futhi ngesonto elilandelayo. Xebo.